lezi zinto lezi ophakama ayikho into ezolunga mawenza kanje mothi ngiyakudakelwa ungibona sinabantu phambi kwabantu angikubukanisi nabantu angikubukanisi nabantu emasipho angikubukanisi nabantu akasinike ubhuti ithuba akasinike ubhuti ithuba kanti mina sizokubhudula ukuthi nolubhuti azolungisa izinto uyangibhedela Zanele uyangibhedela mina sipho kahle ngikubizele la njengoba wena usuphakama cha uyangibhedela mawuthi ngiyakudakelwa ekubeni ngabe lento mhlawumbe wafonela abakithi ukuthi mina ungitholi ngeke ngizokwazi ukufonela abantu bakini mina abantu bakini angihlangani nabo mina ngawuthi ngihlangana nawe mina ngawuthi ngithandana nawe mina wena bawekile kodwa manje futhi kwi-episode entsha shayo ohlelo lakho lithandayo nelihamba phambili eNingizimu Afrika silungisa umjolo yazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show mina ngingudlala Matifani and I am the next big thing in KZN uma uneyinkinga eziningi ezithinta umjolo njengamanje ungabe usachitha isikhathi email athi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa futhi ukujoina as a member of this channel lokho kuyakulekelela ukuthi ukwazi ukuthola inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazithola akugcine ke lapho you can contribute futhi ngokuba member and maningi kakhulu ama benefits alaphaya noma senza ama competition siwenzela wena siyababona nje laba abanye but mengabe ujoin as a member kuningi kakhulu ongakwazi ukuthi ke ukuthole nokuya ama benefits okuba lapha otherwise ungapressa nangu thanks la eceleni wona uyakulekelela ukuthi ukwazi ukucontribute ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela ngako i-channel yethu ukuthi ke ikhulu ihambe phambili iyodwa igoal ne target yethu ukuthi mabe kuphela unyaka 2025 sibe sirechile imitha that is 1 million subscribers and mina thembe wena ukuthi noma kanjani mengabe sibambene sisibumbu sibambisene sindawonye so yenza lento le yenzeke njengoba wazi ukuthi ke ngisho amajuba andiza kangcono mangabe emabili ake sihambe siyobheka indaba zabo ukuthi zihamba kanjani sibone ukuthi silungisa kuphi khumbula mangabe kumele siwufake usawoti esilondeni sowufaka kodwa siqale sicheck i-cost ukuthi ihamba kanjani ongiphelezele sibabone sanibonani babukeli igama lami nguZanele Duma ngiqhamuka le empangeni njengoba ngibhalele la kulohlelo silungisa umjolo nginethemba lokuthi bazokhona ukungilungisela inkinga esinazo mina nobaba umntanami mbukelo ohlelo silungisa umjolo asiphinde futhi sikubingelele sikwamukele kwe-episode yethu yanamhlanje uyazi ukuthi masehlele kanje siwe sobheka indaba eziningi ehlukahlukene ezithinta imjolo eNingizimu Afrika sinako ukuhlala nabantu labathi hayi zonke izinto zihamba kahle kodwa mengabe i-episode iqhubeka ubone ukuthi hayi no ziyakhala kulomjolo mhlambe nawe uneyinkinga eziningi ezithinta umjolo njengamanje email umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukuthi ke awuyibuki le channel mawukuthi subscribe phela kodwa sizokwazi ukuthi sikhule sonke sireach 1 million subscribers towards the end of the year celeni kwami khona umfowethu esinayo njengamanje uzozisho ukuthi ungubani sikhulume naye then mase siyabona ukuthi umjolo wakho uhamba kanjani khumbula uma ngabe kumele siwufake ukuthi wayesilondeni siyawufaka kodwa siphele siwushutheke nje sicheck i-cost kuqala ukuthi ihamba kanjani uyangazi uNkulunkulu wemjolo sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mfowethu ukuhamba kahle siqedile manje umkhuleko walekhaya mfethu uthi wanya ugrand hayi mfethu ngimnandi kakhulu ungizwile mfethu ngizisho igama lami ngudlala Matifana ubafo yena ubani mfethu mina ngusipho Dlamini mfethu Sipho Dlamini ngiyajabula mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje la kwi-show sizokhuluma nawe ungangibalekeli kakhulu baba ungangibalekeli kakhulu mfethu sinawe la namhlanje isizathu esenza ukuthi sibe nawe la simply because umama ekhaya ubhalile wathi yazini ngifuna bambeke la uSipho bakhulume naye then mase ngiyafika nami ngizokhuluma naye ongitshele nje mfethu i-situation yakho nomama ekhaya ukuthi ihamba kanjani sirathi mfethu sirathi mama ekhaya sinankinga mfethu yonke into ihamba kahle kodwa phela uyazi ukuthi ziba khona iy'nkinga kodwa into encane into serious yabo siphinde silungise kwedlule futhi sure okay I know mfethu ngiyakuthola mhlambe uma ungangichazela ngomama ngimazi mina uyamazi wena ungamchaza njengomuntu onjani mhlawumbe umuntu okuthandayo umuntu onakekelayo umuntu ohloniphayo umuntu kanjani nje mfethu hayi umuntu ohloniphayo mfethu onakekelayo and futhi uyangithanda mfethu uyangithanda okay nice mfethu kuma relationship amaningi ahlukahlukene iy'nkinga ziyaba khona kodwa mase kuba kubonaka abantu ukuthi le y'nkinga ababhekene nazo baseklisha kanjani mhlambe wena nomuntu wakho meyabe nje kwenzeka nihlangana nebhomu lenkinga
niyitheklisha kanjani, nilwa kanjani, niyahlala phasi nixoxe ngayo inkinga nidlule kuyona, noma mhlampe nile nhlobo ethi omunye uyibhekela le nomunye ayibhekelele nibuye nihlangane inkinga isiphelile? Hayi, hlala phansi sixoxe silungise inkinga esinayo. Yeah. Ngikwazi ukuthi ngizobheka le ekubeni ngibe ngithandana nayo. Kufanele ngihlale phansi sixoxe. Yeah. Ya kuba kanjalo futhi. Mfethu, umama ubhalela ishow ngoba ebona ukuthi khona inkinga ekhona phakathi kwenu. Mhlampe wena nje uma wenze self introspection uzibheka wena. Ubone ngathi konke kuhamba kahle phakathi kwakhe nomama noma ubonile ukuthi hayi no so ulindele kona ukuzwa ukuthi umama ufuna ukuthini kuwena? Sengilindele ukuzwa futhi ufuna ukuthini kumina. Akukho ngoba mina bengazi inkinga ekhona bathi wathi nayo. Yeah, bengazi. Hayi no, mfethu ngiyakuthola. Uyezwa-ke nawe mbukele ukuthi umfoka Dlamini ulindele ukuzwa ukuthi ngabe yini le yenza umama amthathe azombeka la phambi kwamakhamera the worst part khona ngisho uNkulunkulu wemjolo engamele yonke imjolo yenu. Sizobona-ke njengamanje ukuthi kuhamba kanjani, sikhulume naye umama mengabe efika la njengenjwayelo. Uyazi sinethimba esisebenzisana nalo okuyilona elizolanda umama limbeke la. Mengabe efika sikhulume naye then mase sibanikeza futhi ithuba lokuthi bakhulume bobabili sizwe ukuthi kahle kahle inkinga yabo yini. Kodwa engingakuthembisa kona ukuthi mengabe behlukana la hayi ukuthi bazohlukana kodwa bazohlukana inkinga yabo ilungile. Asambe-ke siyolanda umama sibone ukuthi mengabe efika uzofika kanjani nendaba seyilungise kanjani, ungayindawo. Janelle, ukahle? Ngiyabona ukuthi hayi uyayiphakamisa inombolo. Ngikubona ufika nje ukuthi hayi no ugcwele. Ubhalile kwishow nangu umuntu wakho samlanda sambeka la. Mesikhuluma naye umfoka Dlamini mfethu uhappy, yonke into ihamba kahle, akayiboni mfethu iphupho. Kwangathi umangele baba. Yeah, ngimangele mfethu. Umangele mfethu. Yeah. Umangazwa yini? Akuyena umuntu bengimlindele lo. Zanele. Lento engimangazayo. Awukwazi phela ukuthi ungasithuma kumuntu orong. Angimthuma ngumuntu orong. Mhlambe yena indlela okufike ngayo endlebeni zakhe ukuthi acabanga ukuthi umunye umuntu lokubizayo kade ezoqhamukela kimi. Angichaze bafethu, ngilost-ke manje, angicela ukuchazelwa yini. Yeah. Bekayitshela ukuthi uzobona uma wengane yakhe. Hayi lo yimina. So kwase kwaqhamuka mina-ke. Angimangali mangabe surprised. But ke ngoba suze wafika baba. Into engikubizele yona la ngifuna ukuthi mina nawe sike sizokhuluma nje kungichazela ukuthi kwenzekalani phakathi kwami mina nawe. Wo Zanele. Ayikho mfethu into engakhuluma nawe Zanele, yezwa. Ayikho into engakhuluma nawe Zanele. Why uthi ayikho into engakhuluma nami? Zanele, ayikho into engakhuluma nawe. Yabona okokuqala nje wena. Manje uzenze umuntu engathi ngisalana nawe, yabo. Wena besana nawe before, ngisashana nawe. Wena into scam Zanele. Mina nawe akekho umuntu osathe sihlukene. And akekho umuntu wena akazi ungitshela ukuthi asangithanda. Ya akaze kutshela kodwa manje Zanele wena izenzo zakho Zanele zenza ukuthi ugcine ngasakuthandi. Mina nawe ngazi sisathandana. Serious Zanele, izenzo zakho zenza ugcine ngasakuthandi. Mina angisakuthandi. Ngazi ukuthi mina nawe sisathandana yikho ngikwazile ukukubiza la eceleni ngikwazi ukuthi sikhulume. Njoba ngikutshela ngiqhubekela phambili phakathi kwami nawe. Ayikho into oqhubeka. Why uthi manje sisathandana? Asathandana. Okay, mawukuthi awusathandani nami lezi ingane ezilapha ekhaya ongizalise zona uthini ngazo? Ingane Zanele ngacela iDNA akazi ungenzele yabo. iDNA angazi ngize nginqabe nayo. Akazi ukuthi unqabe nayo. Ngazi ngize nginqabe. Angithi ingane ihlala kuwena ngithi. Ihlala ekhaya ingane. Ihlala kuwena. Unayo right yokufika ekhaya uzokwenza lento ofuna ukuyenza. Ngangithemba ngilethela ingane zize kumina ngeke ngikwazi ngilandekini yabo. Kodwa akazi ukwenza lokho. Ngikulethela kanjani ingane? Wayike bungathumanga lesasifebe ohlala nathi ukuthi sizolanda lezi. Uzomthuma kanjani umuntu ungazathi ngizwani naye? Akanomhlala emfazi. Lo wazakhela yena. Yeah, vele vele sona isifebe sakho samsolanda ingane siyakwazi ekhaya. Umfazi wami vele. Akani siyakwazi ekhaya. Ngazi ngane ngizomenza kube ngamletha. Ngizomenza Sipho. Ngizomenza. Mina sengidla abantu. Angithi vele anisezwana into ukuthi wathandana nami ngithi.
nokuthi akuthi sisezwani phela kusho ukuthi neni sengaze ngimshaye ngoba nake efika ekhaya. ngangikwazi ukuthi mina ngimlethe kini ngoba ngiyazi bese akusekho right. Usho ukuthi kahle kahle nina nobabili ngiyangidakela. Sengidla abantu mina. Zanele siyakudakela thina. Ngiyangidakela, ngidla abantu mina. Wena ungqena ukuthi uthuma umuntu lapha ekhaya ukuthi nena azolanda ingane ngoba mina kusho ukuthi mina ngisilwane sakho. No, esidla abantu. ukuthi ngiyakwazi wena vele uhlaza vese. Ungihlanyela kona lokho. Uhlaza manje kwamanje. Ngihlaza mama. Angipheki ingane ke makuthi uhlaza. Angipheki ingane. Uhlaza. Awupheki ngani Sipho? Hayi Zanele uyabheda wena. Mina Sipho ngikubizelanga ukuthi silube sizoxabana la. Ngikubizela ukuthi mina nangu ubhuti. Yabona njengoba ubhutela uzele ukuzolungisa lezi zinto lezi wena. Ayikho into ezolunga mawenza kanje mothi ngiyakudakelwa. Ungibukanisi nabantu phambi kwabantu. Angikubukanisi nabantu. Angikubukanisi nabantu. Masipho ngikubukanisi nabantu. Akasinike ubhuti ithuba, akasinike ubhuti ithuba kanti mina sizobhudela ukuthi nolubhuti ezolungisa izinto. Uyangibhedela Zanele. Mina Sipho kahle kahle ngikubizele la njengoba wena usuphakama. Cha uyangibhedela mawuthi ngiyakudakelwa ekubeni ngabe lento mhlawumbe wafonela bakithi ukuthi mina ungitholi. Ngeke ngizokwazi ukufonela abantu bakini. Mina abantu bakini angihlangani nabo. Mina ngawuthi ngihlangana nawe. Mina ngawuthi ngithandana nawe. Mina wena bawe ingane zami. Kodwa manje ngithi kade intathi ngaba umkhozi wakhe indlela obehave ngayo ngithi. Ngiwasobona ukuthi amakhozi ami warefele umfazi wakho. Leya ntombi yakho leya yakhe yahlala nasendlini le lo anondinto ohlala naye lapha endlini. Yena umuntu osubona ukuthi yena umuntu okumele abambe idingo zami. Unondinto umuntu wakho. Unondinto umuntu wakho. Unondinto umuntu wakho. Ngiyakutshela kanti ngizokuphikisa ngalo. Hayi kahle ngemuthi ngiyakuhlanyela nami. Uthi ngiyakuhlanya nawe ngihlanyela. Hayi angiyazi ke nento esisukumisile ukuthi yona yini. Angiyazi nje into esekusukumisile. Hayi kahle hlala phansi baba. Hlala phansi baba. Asikafiki la. La siyakhona asikafiki. Baba ngiyakucela mfowethu. Hlala phansi ulindele ubhuti uthi uthini. Ngiconfused mina. Hayibo. Ngisafuna ukuzwa kahle ukuthi kahle kahle sikhiphani phakathi kwenu. Usisi uthe wena umuntu wakhe ubaba wengane yakhe. And wena wathi yonke into ihamba kahle phithiphithi wena nonkosikazi wakho uma wengane yakho kwashiyelana. Nashiyana nisathandana but usisi noma efika uyasho ukuthi niyathandana. Akani wabona ukuthi akaqonye usisi wami. Yikho esebona ukuthi nina usekumfazi wakhe lo usisi wami. Kufanele mfethu manje ngendlela wayenza ngayo wangangihloniphi lo. Wayengihloniphi lo. Wabona ukuthi akadle ekhaya. Wena bafu esekhathelwe ilami. Wena bafu mangibuza makuya ngokuthi umuntu wakhe ngakuhloniphi kukhona umhlangano usisi wakhe la. Okay. Lo ebuye ehambe mhlambe lese Friday ebuye mhlambe umgqibelo. Shothi lemnande la kaduma ne. Ngenze njani mina? Ngihlala naye ngikhuluma naye ngimbonisa ngihlala phansi ngimbonisa kwafanele ngenze njani kwafanele ngenze njani bene ngikhona umuntu osifazana endlini ekho umuntu osifazana kufanele ngenze lo wakithi wabona lo wakithi shothi limnandi elakaduma akakusafubele kwezinye ibongo nje ugcibela kaduma shothi limnandi why right wayengabehave nje wena right ngakephi usiswami lo wayekwazi mhlambe efike nje pheke wena ikhathi upheke ongenaso unaba isikhathi abangani isikhathi onaso isikhathi abangani hayibo uphile futhi ungabuyi mina ngizothini mina so wena bafo wafika washaya lo sisi lo wammithisa waqeda ngaye washaya udade wabo na wammithisa futhi wasekhetha ukumkhokhela udade wethu mina ezami ingane akazikhokhelile la ngifuna ukukhombisa ukuthi ezami ingane sihleli lapha ekhaya zikhokhelile ngifuna ukukhombisa ukuthi into kayisekho yabo ngifuna ukukhombisa isekho lento yakho lezangane okusho ukuthi naza uzani ngathi mengabe uthi bafo into yakhe ayisekho yini engasekho cha uthando sekuphelile ngendlela wayiphatha kodwa akazangitshele futhi akazangitshele kodwa ngangihlala phansi kana ngeke kodwa akazi ungitshele mina sehlukene mina ngazi ukuthi mina nawe sisathandana ukuthi sehlukene angikwazi ukuzwa ngawo ngangikhombisa indlela ngikhombisa ukuthi angisakuthanda yabo ngoba ngahlala nganisikhathi ngahlala phansi wangafuna ukuthi ungizwe ngithi wafuna ngenze njani mina hayibo Sipho wafuna ngenze njani emva kwesikhathi eside kangaka vele phela emva kwesikhathi eside kangaka iyona ndlela leyo sobona ngawuthi manje sekuphelile emva kwesikhathi eside kangaka kahle kahle ngidakela uyanya wena usondoda wena awusondoda wena awuyona nje indoda wena awuyona indoda ukuba indoda ngabe wenza njengendoda awuyona nje indoda wena ngiyakutshela mina akasilwi lapha sale phansi mfethu wena uyanya wena yabazi la nto Yadozela yabazi. Bafo manje babizwe mina ngangabaza kanjani ngani mina babizini. Ngazi ngani bayini kwena. Hayi bawo kahleke akasugijima kakhulu ke manje yaqwele. Hayibo bafo. Uthi angithini mina masengizwa kanje mina. Hayibo manje sobona ukuthi amadoda ami lawo.
sobona ukuthi iwona amadoda Uthi angithini mase sengingathatha wena ngikubizele emadodeni ami hayibo akangingibize bona ngoba babantu besilisa ngifuna ukuthi mina ngizokhuluma nawe ngikuthatha kahle uzokuthemba kanjani ngoseqala invese bangitshela into ozenza uzokuthemba kanjani wena Sipho ungipush wena ungipush kwenzeke yonke nje lento akaniwena ongiphushayo Ngangipusha ngokwenzani mina ukuwe ngangipusha ngahlala lapha phansi ngitshela yekele indlela yokuzenzanga Sipho cha musu uqamba amanga Sipho akaniwena uhamba ulala nosisi wami emva kwami mina ungakazi ukuthi ukhulume lutho ungakazi ngitshela ukuthi la ku-wrong la ku-right la wena wahamba ulala nosisi wami wazamzalisa akani manje wena uplan ukuthi uyahamba uyomlobola akani uplan ukuthi uhambe uyomlobola manje sami mina ingane zami uyihlawulile lapha ekhaya ngihlonipha yena kufanele ngenze njani ingane zami kodwa uyihlawulile lapha ekhaya kahle into enduku wena hayi ayikho into zanele ayikho into wena ngazi ukuthi usifebe sendoda wena uyanya wena uyanya wena awusondoda wena uyanya wena ufunduku wena wentshwayela abantu besifazane kambi wena wentshwayela abantu besifazane kambi bafo awunginike isikhathi wentshwayela abantu besifazane kambi zanele uyazi ngidakela uwempela udakela umdakela uba wena udakela uba wena bafo ungazongiyela wena zanele sungibhedela wena kahle kushuthi awuzazi ukuthi ufunani empilweni yakho awuzazi ukuthi ufunani ngoba mina ngangikutshela mina ngithi mina awuzazi ukuthi ufunani ukuthi wakufuna ngenze njani awuzazi ukuthi ufunani makwenzekeni kanti ngakutshela ngikubonisa ukuthi ubonisa ba ukana lento yakho yenza ngithi ngangenzani phezu kwakho ngangenzani phezu kwakho ngangenzani phezu kwami ngangenzani phezu kwakho ngifihlela kodwa kade ngitholile hayi bokufihlelana akanuzu konke wonke lamango sovuka nawo manje ngoba nakusulana sisi wami ukuba ulali nosisi wami ngabe zonke lezi zinto ovuka nazo ngaba zikho wena usuhamba ukhathala usubona manje ufuna ubuze kumina uzofuna kube khona iselungu mina ngilinde wena ukuthi ukhathale lapho kuhlala nalo mfazi ohlelela phezulu nginesikhathi wena ubazi izinto zakho mina ngizama ukuthi ngenze umuntu kuwena njengoba kuphele 2 years zonke lezi ngane lezi ngane kodwa uyasebenza kodwa lezi ngane ihlela lapha ekhaya ukazi uzukhiphela ngisho isenti akuzokhiphela ngisho isenti lezi ngane lapha endlini zondluba lezi ngane ihlela lapha endlini kodwa uthi indoda ngiyakutshela wena sondoda wena umfazi wena awuyona indoda wena yazi ngithuka first awuyona indoda wena ukuba indoda ngabe uyamena uwenzise njengendoda awusondoda wena awuyona nje indoda wena mina ngumfazi ngoba ngikwazile ukukhulisela ingane zakho ngikwazile ukukhulisela ingane zakho lezohlulekile wena ukuyikhulisa hayi ngibhedela zanele ngibhedela mina ngizokhola kanjani ingane zami ngoba indlela ubuyiphatha ngayo wena ubungakwazi uphatha wesifazane emva kwesikhathi esingakanani uzungakhola ukuthi lezi ingane zakho emva isikhathi esingakanani leso osubona ukuthi manje lezi ingane kusazona zakho phela singakanani lesikhathi osobone ngaso nawe akanile moment le osothola khona sisi wami sobona ukuthi lezi ingane zami kusazona zakho iyona leyo moment le obona ukuthi shuthi wena amehlo uvuleke ngokuthi usisi wakho uthi ingane lezi esinazo okay okusho ukuthi sonke lesikhathi ngoblank le mehlweni ondubulani nosisi wami wasebona ukuthi lezi ingane kusazona zakho chabo iwena indlela wenza ngayo ngina mangibona indlela bengimangithola ukuthi vese wena bungenzi kahle David ukubona ukuthi awenzi kahle hayi bosipho nanini Sipho nanini khona lawa wathi angifuna khona ungangitholi hayi bo ngani ngiyasho ukuthi mina khona yini lawa wathi angifuna khona ngingakutholi ungangitholi kufanele ngenze njani mina ningabuyi futhi ngikhuluma nangihlala okusho ukuthi mina ngokuthandana nawe bengeke ngingathi sikhathi abangani bese ngeke ngikwazi kuhamba nabangani ngabani kufanele ngihlanga ngibe nawe manje ngizokuthemba kanjani ke mina hayi uyanya wena umuntu mangabe uyanya wena bafo hayibo umuntu bo ube uyamnyeka ngibazi ukuthi uzokwenzani ngoba vela yikho nento azoyenza yazi lube qhusha kuphela ngakusho kanje singayibukanisi nabantu bethu ngakusho kanje sokuba abantu abaningi so ngiyacela mina nawe sikhulume kahle yini oyibonile kade nje uzanele wrong obonayo ukuthi iyona mhlawumbe enze wazi wafuna ngisho i-DNA hayi bafo njengoba ngisho mina okay yabona usifazane mfethu umosana nayo ezoba abangani futhi kubuye kuphuzwe bethanda ubunandi okay right sidlule lapho lo ngathi mangithi umntwana wami lo wesibili uzokhuluma nje uhefuza mangithi mangitshela ngiya ukuthi ukhulela manje ngiyaqhathanisa isikhathi wazala ngaso akufanele ube isikhathi ngawazala ngaso hayi bosipho yabo kodwa futhi lonto ngathula ngonganaka umthando awunaka ngithi awunaka okay right kwahamba kodwa ngathola ukuthi hayi vele lo
behamba indlela vele engalungile yabo Yeah. nami kodwa Usuthola ngikusola ngobani? kodwa ngingayitsheli yabo Uthola ngobani? Utholaphi konke lokho? Tholaphi konke lokho? Yonke le nkulumo osuyikhuluma Abangani bakhe. tholaphi? Uthola kubangani bakhe abangani straight. bakhe abangani bakhe Ibona bakutshela zonke lezi. Wakholwa nawe. ufuna ngikholwa Wakholwa nawe. ufuna ngikholwa ngoba yacela kuwena akwazi uvuma ngoba Mina ngangeke ngize vele vele ngithi hambe yokwenza ingane zami DNA ube wazi kahle ukuthi lezi ingane zakho nganginqaba nje ngoba ngangifuna wena ukuthi ubone ukuthi lezi ingane ngeke ngize ngilobele ngithi ingane zami zokwenza iDNA kodwa manje ngithi zithatheke lezi ngane yozenza iDNA kodwa mina ngiyazazi ukuthi lezi ingane akani wena njengoba ngabona akani manje ngifuna ukuthi silungise izinto ukuthi sisazoluka akani wena njengamanje ufuna uthatha lezi ngane thatha-ke lezi ngane ofuna ukwenza imake mangabe lezi ngane uthola ukuthi ezakho uzothini cha phela moya zami anginankinga uzimukele ngani mangezama anginankinga sonke lesikhathi ubungayimukeli ngoba ungazi usezakho bengenayo isho okay sonke lesikhathi zazalwa lezi ngane awunayo isho okusho ukuthi noma ngathiwa sezina 21 bozothatha sezina 21 uyazibona ukuthi la ikhanda kusile la kwelakho ikhanda la awuphilanga wena awukaze futhi uzowaphila awukaze nje uzowaphila yike indoda enjengawe engazelene izele izalisa mzalisa kodwa yazi ukuthi ingane iyakhulisa uyazi bese ngikwenze lutho angithi Ukubonele ethi lokho kodwa nawe Zanele. uba uyathi ngikwenze lo uyayisa kodwa itshela ukuthi yena akeyisi uyitshela ukuthi yena akeyisi mhlawumbe wena ungenza kube wena nalo sisi wami ngiyangihlanyela Alright Zanele. Mhlambe i-relationship yakho nodadewenu njengamanje injani? ngeke phela izibe kahle akaninangi wangena la So kahle phakathi kahle kwethu nina nikhethe indoda over nina niyabandawonye. abona-ke mina vele angisenandaba nalo anginandaba naye ubona ngimbizele la ingoba ngifuna ukuthi nene mawukuthi uyakhuluma iy'ngane phela sizele egcineni sizele siney'ngane angeke mina ngize ngithi ngiyaqhubeka nempilo iy'ngane lezi ziyamdinga uyise lo yise-ke odisaphiyayo ophelelwe emehleni naso ngoba kumanje nje azikwazi nokuthi uphi Kanti wena bafunze imani la ekushudeni. So ungashuda iy'ngane zandawonye. kephi khona cha kodwa qhude mfethu wami ngibishile nawe uzwile ukuthi ngiqale uZanele mfethu ehamba indlela zakhe ehamba yabo uZanele ahlala phansi naye sakhuluma la uZanele yabo uZanele kwesikhathi ngafika ngisho yabo egcineni mase kufika abangani bakhe behamba benza indawo hayi bosipho abangani bami bayoba lapho sipho abangani bami bayoba lapho abangani bami bayoba lapho Okay Zanele. ufuna ukuthi manje ngithi mina egcineni ngizwa ngapha unamanga vele yonke lento ekhuluma amanga ngoba ufuna ukuyidefenda wena akanifuna ukuyidefenda wena engathi yonke into yenza wena i-right amanga yonke lento mina ekhuluma iphutha lami lingiphutha lami ukuthi wena ngilale nosisi wakho iliphi elinye olaziyo lezi uba sokuphela mina lokho nje kona lokho nje ukuthi emlele usisi wami akazondla ingane zami awuyikhokhelile ezami bese abona ukuthi yena akanaphutha lapho kuyena iyo Wayikhokhela lezi ey'mbili ayikhokhela. ayikhokheliwe lezi zami kumanje bhuti uplani ukuyolobola le ntombi yakhe le kangamtheni mina iy'ngane zami zihlaye lapha ekhaya ngiwazi njani ingane zami lezo Ukubona mfethu wena kuthatha isikhathi eside kangaka ungamthembi umuntu ngidithama ulifaka skuni bomthemba yena. Because wena uke waba nesikhathi sokuthi ulifake skuni. kaningi hayi kaningi angibreaka ngisho umntombi bami kodwa still namanje kodwa akaboni ukuthi mina ngike ngihamba naye yena waqabona ukuthi yena akathatha usisi mina wami ngana isikhathi mina nguncenga mina uncengani abangani bakho ubhizi nabangani bakho phela mina ngeke ngize ngihleli nginawe vele abangani bami ngiyabadinga nami eceleni kwami kodwa sekhona amadoda ngeke abangani bami egcineni amadoda lapha ngeke wena uhlezi uhamba la khona abafana kuphela wena ngendlela lapho lo hamba khona uhlezi nabafana kuphela ngoba naku wena usilungile angisho ukuthi mina ngiyabheda wena usilungile mina ngiyahlanya yonke into engiyihambayo mina iyahlanya nale khanda ngiyaphila angiphilanga kodwa ukusho kwakhe kanti lezi ndawo zeni nihambayo kwenzeka izinto ezirong mfethu kwenzeka into ezirong lapha ndawo okay should nami ngoba naku kwenzeka into ezirong lapha nami ngenza into ezirong wena ngokucabanga kwakho phela mina engikwenzile mina ngikwenza wena ayikuthi ngibhena hayi Sipho musa ukuyidefenda ngento ebhedayo musa nje ukuyidefenda ngento ebhedayo wena Okay. yini Zanele, yini kade ufuna ukuthi uyitshela uSipho njengoba ubhalela ishow? mina njengoba ngibhalela ishow sengiyazi yonke into wahamba wayokhokhela usisi wami ingane yakhe ngiyezwa njengoba ngibhalile nje ingoba sengizwile ukuthi uplan ukuthi ahamba yolobola usisi wami kodwa nazi izingane zihleli la azihlawuliwe zona akazondli ngisho ukuzondla mina ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi ke
njengoba esetheke ufuna lo DNA ke ayifunayo ngoba nakushuthi akasayithembi iy'ngane zami ekugcineni kuzokwenzekalani. Mfethu leyo nto esiyifunayo kuwena asisafuna ama-love back manje sifuna ukuthi le y'ngane oshiye nazo zenze njani uyazondla siyakunikeza i-DNA mase utholile ukuthi iy'ngane zakho uzoqhubeka uzondle yini na noma uzoqhubeka ungazondi njengoba vele usuqalile ungazondi. Ya phela futhi mase nginobufakazi iy'ngane zami ngizoqala nginezi-support-ke. Uzosapotha kanjani ihleli le nkankane lapha endlini yakhe? Leli nkankane ahlala nalo lihleli lapha endlini uzozondla kanjani iy'ngane zakho? Akananifuni nalo leli nkankane ihlala lapha endlini. Ngiyakutshela. Hawu, ngiyakutshela. Akanona akhetha lela nkankane over mina. Wena njengoba nginesikhathi kuncenga nje bafuna ngenze njani mina? Bafuna ngenze njani? Yiphi indlela ongincenga ngayo? Mangisikhuluma nangikutshela into ozenza ngithi mina yeke indaba zabangani bazosikhathi angithi. Okay, isikhathi uyibona namanje njengoba sila nje ibona abangani abasikhathile. Cha wena phela ungilethela hayi silethwa abangani bakho. Oh, okay. So wena bafo namanje usamile mfethu njengoba nalo lama umzali sengane eziwu2 umila ujike ekutheni ukhetha udade wabo hayi yena. Ngikhetha udade wabo hayi yena. Vele nami ngisakufuna. Vele nami ngisakufuna. Uzokwenzani vele wena? Nami ngizokwenzani vele wena? Wena ngizokwenzani vele? Yini nje engaye ngixhoba nawe wena? Kodwa mfethu kuthiwa yohlanya imnandi iqiniso lelo? Hayi angazi bafa. Yini nje engayiqhuba nayo? Angazi bafa. Vele ngekayazi noma imnandi ngoba akakwazi ngisho isebenzisa lento yakhe. Ngevele ngekazi akwazi. Okay, mawuthi ingane zami 4 usho kanjani phela ukuthi ngeke ukuthi noma ngathiwa awukwazi ukuyisebenzisa kodwa egcineni uyachama. Wangajabuli. Egcineni uyachama ujatshuliswa yini? Wangajabuli. Yini engijabulisa? Yini into engijabulisa kuleyo 3 minutes? Okay, kushuthi le relationship bafo ayikho. Ayikho. Kodwa into ekumele ibe khona izingane lezi ngizwe ukuthi ingane uthini ngazo. Ya supporta noma uthi kufanele kuhanjwe kuyokwenza i-DNA then masitholiwe i-DNA emva kwaloko kuzobe soyakwazi ukuthi ubuye uzosupport abantwana bakho ufuna kuqale kwenziwe i-DNA kuqala yiloko ya lokho ukuthi nami ngikhululeke ngibe ne-show ukuthi hayi cha abantwana bami labo yabo because nayo indlela oyiphatha ngayo bengelula mina ukuthi ngithi ngisheshe ngikholwe ukuthi abantwana bami ngizonezi-support yabo ya konke kwenzayo yena uyezwa Zanele ngeke uphinde ulithole manje ngoba mekwalithola lizophinde angisalidingi vele kodwa okubalekile sizokwazi ukuthi singenelele nathi ezishow ekutheni nambe niyokwenza i-DNA senze isiqiniseko sokuthi uyasenza then meyabe etholile ukuthi iy'ngane zakhe uzozondla iy'ngane zakho. Hayi sobona lapho kumele anondle nonke nobathathu wena sobona lapho naye futhi ngenza isibonelo baba hayi phela mina inandle nonke phela futhi naye funa ngimondlele mina ngizona ingane zami mina futhi nakhona mangine-show ukuthi ngezami yabo wena nje usinikeze angithi yena nawe usenayindoda ngithi mina ngizobe ngimondla kanjani usendoda yakhe phethe wena nje usinikezile ukhiye wokuvula njengoba nawe wavula so nje mfethu kodwa uma ukuthi iy'ngane zami kulungile akunankinga kophomba ukuthi uzondleke yabo kodwa fanele eqala into eprove ukuthi okay ingane zami lezi yabonto leyo shame ngizokwenza kanjalo mfethu kodwa hayi ukuthi yena ngizokwenza yena yabo I know uqedile nje mfethu uqedile Zanele uhappy ngalokho hayi ngi-right mina mengaseke sondele eduze kwami sitholela indoda yakho manje yabo nje ukhoza kubangabambe nje ngoba vese ngisasibona isidingo sakho yabo eku-right-ke lo musumtshela phambi kwamakhamera so menze ngazo ukuthi intombazane e-useless manje unayo phela le nto manje khona manje umtshela nje naye akayiphathisi komuntu wesifazane one-respect okay yabo loo nto serious mfethu anganoma ngirong kodwa mfethu ngikhuluma imizwa enginayo phakathi ukuthi angisekho right ngayo ngendlela nawe ephatha ngayo mina before hayi umuntu akhetha udade wenu ukhona ngiyakubona ukumkhetha ukwazi nje ukuthi mhlawumbe menixoxa ningakazi ukuthi nishere elilodwa nithi menichomelana mhlawumbe nihleli nobabili nisho ukuthi ubani ave ngishayele kamnandi kanti nisho indoda yenu ishaya ngapha ishaye ngapha niy'ngane zandawonye angazi-ke noma wakwabani kwi-situation ekanjalo but namhlanje besikwi-situation whereby sikhuluma nomuntu oyaziyo eyakaduma ukuthi injani ey'nganeni ey'mbili eyishaye yodwa akagcinanga ukuthi ayishaye kuphela ushaye wami ethi su-strong lo mbheme nawe mhlawumbe uney'nkinga ezithinta umjolo
imela njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lohlelo silungisa umjolo. Mina ngingudlala Matifana, sihlangane futhi kwi-episode elandelayo.